sanibona, igama lami ngu-Anele wakaZondo. Ngibhalele uhlelo umgwazelwa khona bezokwazi ukuthi bengisize. Ngiye kulo mfana engisebenzisana nosisi wakhe ngiyobuza ukuthi kwagcine kwenzakaleni ngemali yami. Yeah, boy. Oh, sure bafethu. Hamba njani? Msisi. Sure. Ah, Hamba njani? ayihamba kahle. Sure mfethu. Sure yini? Yini ke ngasongifela labantu engabazi na. Yebo. Njani? Ngipila futhi. Sharp. Themba ukuthi usisi uyamazi mfethu. Ah, ngiyamazi. Yeah, okay. Mfethu mhlambe hayi kahle. Mhlambe uma ungakwazi ukuthi singene ngaphakathi yabo ngibalekela ukuthi sikhulumele la ngaphandle. Hayi futhi ke ngisamokho yabo. Ngoba mhlawumbe enithi. Phela futhi usehlise le red kancane. Mana futhi. Sure bafethu. Yebo mfethu besicela mfethu ukuthi mhlambe singangena phakathi sikwazi ukukhuluma kahle. Manje ngeke sikwazi ukukhulumela la ngaphandle. Ke mfethu ngisamokho yabo. Manje senze njani silinde la ngaphandle? Ah, kuzofanele ukuthi ngilinde bafethu yabo ukwazi ukuqala. Ngeke sikwazi ukwenza lokho. Siyaxolisa ukukutshela lokho. Sicela ukuthi singene esikhulumeni ngaphakathi sisi. Cela ungene. Ayikabe mfethu. Khumbule njalo asiphi. Sekuyoba kuwena ukubuya lwakhe. Thina kodwa sithi size kahle ngesihle. Sixolele mfethu ngokuthi sikungcolisele endlini yakho. Ayikabe. Baf unjani? Ngiyapila bafethu. Hayi sikhona. Sure. Yebo mfethu qale ngiyibike nje mina igama lami ngiyingwenya eDlezini. Oh, hamba ngaphansi kohlelo umgwazelo. Ah, Okay mfethu. Sibhale lo sisi la. Wathi ucela simsize unenkinga nawe. inkinga mhlawumbe ingaba into kanjani? Angazi ke mfethu. Futhi ke cela ukuthi yonke udaba silibeke kusisi ukuze kube uyena umuntu uzochaza kahle ukuthi la ekhaya size ngani. Sisi bengisacela umdlalo udaba ayikhuleka ngizokubambela. Bhuti, yebo. Ngakunikeza imali ngathi ngicela unginikezela usisi wakho. Wena Imali? wenze njani? Ayi. Sorry sis, ngicela ungayikhi phezulu. Ngicela nje uyiqale ekuqaleni ukuthi ubhuti izifike lapho yaqalaphi. Wena bhuti ngafike nganginikeza u-1800. Ngathi ngicela unginikezela usisi wakho ngoba vele usisi wakho bekuwumuntu okade uyena ade ngithenga kuyena lezi zinwele lezi engiyidayisayo. Inwele. Ngaphinde nganginikeza u-1.2. Ngathi ngicela unginikezela futhi yena usisi wakho. Kodwa kuze kube namhlanje kusathulakele kanjalo. Aziya ukuthi izinto eningi nje ayangisayikhumbula yabo. Akuningi ngisakwazi kahle. Lalela la mfethu. Yeah. Before nje siye phambili. Ngicela ukukhumbula lokho ukuthi asisiba abangani bakhe, yazi. Ungalibele futhi usenzile. Phela manje yabo bafo. Ngeke ungakhumbuli umuntu mayikunika imali. Akusakhulunywa ngendlela efanelekile yabo. Kanti nami Sis, futhi bengiphisi la endlini. imali wayinika yena nomsisi wakhe. Ngayinikeza yena imali. Wena usho ukuthi usisi awuyikhumbule kunika imali. Ayi kuningi ngisakukhumbula mhlawumbe Shothi mina usho ukuthi mina ngiyahlanya mina ekhaya. Hayi wena hayibo. Ngikhumbula imali mina ayikho imali engiyaziyo. Imali engiyaziyo ayikho imali engiyaziyo. Sisi. Mhlawumbe uchaza ngendlela imali angiyazi mina imali. Mhlawumbe imali ngabeka i-stories right. Singakhani ngizwa. Imali sisi leyo mali leyo yayiphumelani kahle. Leyo mali yayiphumela ukuthi anginikezele usisi wakhe. Okay. Ngoba usisi wakhe ngi-order kuyena lezi zinwele engiyidayisayo ama-frontal. Okay. Awukwazi lokho onjalo. Ukukhumbula khona engikukhumbulayo okuncane kodwa manje engidida kakhulu
sekhulume ngezimali. Akwenele ngiyakukhumbula. Wena imali kodwa Ayikho imali ayikhumbuli. yakaza wena. Hayi Wena ukhumbula inwele. imali ngikhumbula inwele mina. Ukhumbuleke mfethu la ukuthi if usenzile mina nawe sogejana. Awu. Ngilani manje bafo ngoba manje cathi ukufika kwenu la benisoxoxisana manje masogejana manje. Siyaxoxisana kodwa kodwa manje mawusungenza isilima mina. Yila aqala khona ukugejana mina nawe. Yabo? Yeah. Usisi mayikhuluma wena uthi awusakhumbuli kodwa okunye uyakhumbula. Wena kufana nokuthi wena wenza mina isilima. Ya usisome uyayidayisa inwele. Futhi akekho usemakhaya. Ehe. Akukho okuningi engichaza. Sisami akekho usemakhaya. Lokho kuyimali ayi. Ngaqondisisi kahle. Mhlawumbe imali ngangichazela ngendlela. Sengakhona ukuthi Osho ukuthi mina ngisilima mina nginamanga ngalento engishoyo mina. hayi ngazongiqambela amanga. Ngiqamba amanga mina ngalento Angizazi engishoyo. indaba zeyimali. Yabo nje indaba zeyimali. Nginokudidiya okuningi. Indaba zeyimali angizazi. Kodwa inwele Inwele ngiyazazi inwele. ukuthi usisi wakho udila Ya ngaso. usisome uyayidayisa vele. Okay sisi ngicela uthi ukusenzela nje sibe kwi-page elilodwa sonke. Usichazele ukuthi umfowethu umazi kanjani mhlambe yabo into ekanjani ukuze sizoyiqala from lapho. Ubhuti ngimazi ngosisi wakhe ngoba usisi wakhe bengijwayele uku-order kuyena inwele. Okay musu odile kusisi wakhe musu. Usisi wakhe ubehlala la wamuva wahamba uhlala emakhaya. Okay. Ngenza njani ubhuti ngamnikeza imali yami u1.8 ngathi ngicela anginikezela usisi wakhe mase kwenzeka ehamba emakhaya ubhuti. Anginikezele yena usisi wakhe umtshela ukuthi cela uku-order inwele. Okay. Ngaphinde ngamnikeza u1.2. Okay. Imali u1.2 umnika kanjani? Umnika eseyihambisile le. Wengakayihambisi. Wengakahambi emakhaya. Okay. Ubhuti kwabo ukuthi uyahamba uye emakhaya wabuya kwabo sokukuthula kwakhe ukubuya kwakhe. Wahamba emakhaya uphinde wabuya futhi sebuye sekunesikhashana sekuno 3 weeks kanje. Okay. Ubhuti wabuya. Akazi anginikeze ifeedback ukuthi utheni usisi wakhe. Akazi nje ubhuti wavela wabuya wayithulela wayihlalela la. Bafolo. Njalo mengithi ngiyafika la ngizomfuna ubhuti angimtholi. Emozo sisi. Ya ngiyamuza usisi. Awulazi udaba khuluma ngani? Ya khona ukukhumbula kancane kodwa uma esithi kwezimali usisi ngamnika imali. Imali yekimi njengamanje ayikho. Ngamnikeza usisi imali. Lapeni mangakhona ukuxhumana nawe usisi senganichazela isitori esiqondile. Usisi wakho ngamfonela. Usisi wakho wathi yena akho mali yakafika kuyena. Wathini usisi? Wathi ayikho imali yakafika kuyena. Hayi nami angiyazi imali. Wemphetha Ayikho nami into engayichaza ngoba imali angiyazi. Wemphetha ayikabi. 1. Ngikubuzile ukuthi usisi lento ayikhulumayo indaba yemali. Uthe wena uyazi. Yabo ukuthi bengisona ukudideka nje. Benginokudideka nje kwezemali. Ngibiye ngaba nokudideka. Angithi usisi imali wayinika wena. Ya imali ngiyakukhumbula okunye kwakho ngoba uma esechaza kahle ngiyakukhumbula. Imali wanginikeza, ngayimuvisa imali, ngayinikeza usisi wami imali. Pho usisi wakho usho ukuthini methi akayazi? Hayi angazi nami ukuthi ngingachaza ngithini. Uba isilima la, uba uphenduka isilima. Hayi imali ayikho kimi, ngamnikeza usisi imali. Imali mayithi usisi wakho imali kaSisi ayifikanga kuyena. Uba oseyisilima phakathi kwakho nosisi wakho nalosisi. Wena uthi imali wamnika. Usisi wakho uthi imali akayitholanga. Akukho sengakuchaza ngoba angisahlangane nalutho ngoba usisi. Kanjani imake wena ngokwakho? Imake wena ngokwakho. Let's say sikubeka einyaweni zasisi. Usisi uthatha imali uyinika wena. Uthatha imali usisi. Yebo. Okay. Kanje. Usisi uwena. Yebo. Wena usisi. Imali wena imali uyinika usisi. Usisi wayidlulisa imali. Wena mangase kuthiwa usuyabuya ungabuyela bani? Mayithi usisi uyamfonela lo muntu amnika imali. Ethi imali akayitholanga. Wena ungabuyela bani? Usama ungidoja manje. Ima. Usama ungihajeka. Imali mina imali angiyazi kusisi wami manje. Qala ungi-answer umbuzo wami. Ukuthi wena mase kuthiwa uyabuya ungabuyela bani? Ya isobala kodwa lento lena kodwa nje Ukuthi angabuyela wena. Imali angiyazi manje. Okay. Imali.
njengoba usisi wakho ethi kusisi imali akayitholanga kusho ukuthi umuntu owutsotsi la uba we hayi angiyena itsotsi okay angiyena itsotsi okay ngicela ungichazele kwenza abonje iqiniso abonje ngoba ngisho iqiniso ukuthi imali ngayihambisa kusisi akukho kunye engikwaziyo futhi akukho kunye esengakuchaza imali ukwenzeka lento ukuthi usisi lo aphathise inwele kuwena bekuwokuqala noma yinto abajwayele ukuyenza benosisi wakho usisi wami vele inwele hayi inwele edayisini yayihambisa kubantu kodwa-ke ngisho usisi usisi ukulanda inwele kuwena bekuyinto abezobe iqala noma awu bengiyaqala ukulanda inwele mina into ejwayelekile vele bangiphathise amafrantala akhe bese ngiyamhambisela okay so kuloko ke kwenziwa yini ukuthi uma ubuya ungayi kusisa ubuye kusana izithulele cha bengitshela ukuthi ngizaphendla kuzoxoxa ngosisi ngoba phela usisi ngamnikeza imali ngayihambisa imali kusisi yibafonelana benosisi anginayo ngisho inamba yakhe kanjani kusisi wakho ungenayo yabona mfethu yabona-ke uyabona ukuthi wena kahle kahle ngiwenza mina isilima phela uma usuphika ukuthi awunayo ngisho inamba yakhe anginayo inamba yakhe anginayo kanjani mhlawumbe uma nginolwazi ukuthi nginayo inamba yakhe nimfoneleke bese ngikwazi ukuthi ngixhumane naye nangisenayo inamba yakhe asisathola ndawo yebo bhuti ngicela ungasenzi upopayi la ngisathola indawo kanjani awonje ngoba ningifica la endlini ngihlala ngedwa mina la endlini ngiyaklinela ngiyaphekela engikuzamayo ngizamela mina isikweletu somuntu mina asikho isikweletu enginaso njengamanje angabi nasikweletu somuntu yabo nje lo uhlulwe nje ukukhuluma uhlulwe yini phela uhlulwe yena nokufika wedwa la uzokhuluma nami hayibo wena ngihlezi ngifika mina la sengekho umuntu yini ungilandela amakhamera hayibo yini ungilandela amakhamera kumele ngenze njani Yini wena kumele ungilandela ngenze njani amakhamera? kumele Yini ngenze ungilandela njani amakhamera? kade nganginikeza imali yami kumele ngenze utsha njani uthini umphakathi ngithi usungenzisela wena ngenzisela iphi imali iphi imali akakwenzisela usisi imali nje ngiyachaza imali ekusisi wami mani ekusisi wami mani Kanjani? lokho nje engichazayo ngamnikeza usisi wami imali Ya, usisi. ngicela ukuthi mfethu ngiyabona njengoba manje sizame ukuthi sithole usisi wakhe efonini ya usisi wakho uma yethi imali akayazi kumele thina senze njani usisi yena kumele enze njani ngemali yakhe imali yakhe awusisi uzoyibona mina kuzobe hayibo bhuti baba ungazongicela imake uzokuchaza lapho imake umuntu uzoyibona usisi kanjani awuzoyibona mina kuzobe singekho uzokuchaza ngisahlangani mina nemali ngithi ngathi usisi wami ngamnikeza imali kumele yena axhumane nosisi wami ukuthi imali kanjani amafrantali kanjani mina indaba zeyimali angisangeni lapho imali phela usisi wakho uma iphika imali kusho ukuthi imali kuwena hayi uma yethi usisi wakho usisi wami azayiphile into ngeke okay kusho ukuthi uma iphika kwenzakalaningi lapho uma ephika angeke ngeza ngathini ngeke ngeza ngachaza omningi akukho ngachaza okay bengicela ukuthi sizameni ukuthola inamba yakho usisi wakho sithi simfonele sisi awunayo inamba kasisi umfonela asike sizameni ukufonela yena usisi wakho sike simuze ukuthi uzothini kodwa mina yabo lento engiyibuka la ngibuka ukuthi wena uyalazi iqiniso ukuthi kwenzakalani ngemali kasisi alikho iqiniso ngathi yabo sengibiziwa ngesigebengu umuntu wafika emzini womuntu uzosho into engihambiselana nayo ungibiza ngesigebengu mangibuka kwami ngibuka ngesigebengu phela lento yenza ubugebengu nganginike imali ubugebengu lento engenzayo iphi imali imali ngoba ngichaza bafo imali kusisi wami ngamnikeza usisi wami imali pho uyiphika kanjani ukuthi imali isuka kubani okay mfethu ngicela sike sithi ukufonela usisi wakho ngifonele sisi ngicela usiphe lapho ifoni ukuze sikwazi ukufonela usisi imali yagcina ifikile yini kuyena ngoba manje masilibele sikhuluma kanje ngazi ukuthi khona lapha phakathi kwethu osenza opopayi ngicela usifonise usiphe inamba kasisi wakhe ithi 062 ngisacela ukukhuluma imake mfethu imake kanti izithini kahle kahle ngicela ukuchaza nje uchazeni angithi sesiyafona manje sifonela usisi wakho usuthi ucela uchaza angithi uthe usisi wakho amnika imali ngicela ukuchaza nje isikhathi nami ngikhuluma
Cela-ke mfethu sikuphi ithuba lelo lidingayo akusichazela. Cha, inkinga lapha siswami kuzofika isikhathi sokuthi ngikhulume. Hhayi imali kasisi yasebenziseka. Hawu. Siyasebenziseka futhi. Ayisebenzisi imali kasisi. Ima-ke mfethu awumeke. Sonke lesi sikhathi sikhuluma nawe nje sikhuluma ngendaba yemali kasisi. Nje wena uyibonele ilima nje la kuthini. Ukuthi nami benginukuthi into zishiphele. Bengingazi ukuthi mhlawumbe ngingagcina ifika kulesi sikhathi sokuthi ngagcina sekuthintika nosisi wami. Sengibona ukuthi angikudalile konke engikwaziyo. Wow. Imali kasisi yasebenziseka. Kanjani? Yasebenziseka ey'ntweni izinto ey'ningi anginazo la endlini. Ukudla nginakho. Impilo inzima kakhulu. Ungaboni ubuhle bendlu. Konke akukuhle kahle. Ngidla imbuya ngokuthi. Manje wabuka ukuthi ungcono ukuthi udle imali yama-customer. Cha sisi imali ngayisebenzisa. Ngayisebenzisa ngoba ngangifuna ukuthenga ukudla ngangeke ngilale ngingadlile. Ima-ke mfethu ngicela ukubuza. Usisi angithi sisi wamnika malini? Ngamnika u-3,000 imali yonke sihlangene. Usho ukuthi wonke le 3,000 wawudla kwimali kasisi? Ngawudla. Mfethu wenziwa yini wena ukuthi uthathe iy'nkinga zakho uzoyisolva ngemali kasisi? Bengingatholi itoko. Pho manje wenziwa yini ukuthi ungakhulumi nosisi? Hhayi shuthi ngithatha kancane ngoba nakho mina kuwumuntu wesifazane. Ngiyachaza ukuthi iphutha libe lapho bhuti. Kodwa nje ngayisebenzisa imali ngayidla. Pho mina mase ngikufuna la ngifika ngingakutholi. Bese ukwenzelani lokho? Mina ukuba ngifika nganobhuti lokho bengizokwazi nini? Hayi yabo ungangitholi kwakho sekuqala kwami ukusebenza. Wena uqale waphika wena indaba yokuthi imali wayihambisa siswakho waphika wathini wayihambisa imali. Manje imali usuwayidla futhi wena. Ukuthi bengitshela mina ngokufika nobhuti ngizongibizwa kumbadlwana bese ngiyahamba. Bengingazi ukuthi isikhathi eside kangaka. Mina-ke uthi angithini kwama-customer ngoba ama-customer ayafika manje lapha ekhaya ezofuna izinto zawo ayi-odile. Mina kumele ngenze njani? Awuchaza. Manje usisi kumele afele wena. Yangazi ngicala ngithini. Kanjani? Ngoba nalokho ngikutholayo ngiyakusebenzisa. Okay. For ukuthi ngiphile. Okay-ke bafu. Ngiyaku-understanda wena ukuthi nawe unenkinga. Indaba yokuthi inkinga zakho azuzenze zami. Usisi-ke uzokwenza Mina njani? kumele ngenze njani? Imali yakhe-ke uyayidinga phela. Nawe adinga imali yawo ama-customer. Kodwa-ke mina manje ngithi ngithathe lu daba ngilinikeza napho ubhuti. Ibona sebezokwazi ukuthi bengikhulumele nawe ngoba mina angazi ukuthi kusukwela kumele ngithini. Impilo engahle kahle impilo inzima kakhulu. Impilo inzima kakhulu. Kuyosa kanzima. Imali angiyitholi esinoma njani ngoba nalapho engisebenza khona. Kuyenzeka kwesinye isikhathi benganginikeza imali engaholela. Kanjani ngoba usisi wakho udayisa iy'nwele mfethu udonsa kanzima kanjani? Usisi wakho udayisa iy'nwele nje. Le mali le kasisi yakusisi wakho. Yini wena ungakhulumi nosisi wakho ukuthi msisi inaki nginenkinga la naku sekushoda ukudla la endlini. Ngicela ukuthi ungiboleke ngizokubona amantende. Yini kumele ukuthi wena uthathe imali kasisi? Ungakhulumi nosisi wakho. Usisi wami engingakusho sahamba sisixabele naye. Ngezathu ukuthi mina bese ngene ey'dakamizweni. Sahamba sisixabele. Manje akasesiye umuntu olivela la ekhaya. Ngihlala ngedwa. Engikuzamayo kumele ngiyizamele mina. Nengikudlayo kumele ngazi ukuthi kuyodliwa yini. Ngikuqalele ukuthi ongaka kuyolungela iy'nsuku ey'ngakanani. Manje-ke mfethu yabo lesi sitori sichazela sona. Bekumele ngabe usichazele usisi before thina sifike la. Yabo njengoba usisi seze wabiza thina safika la. Sekuyophoqa ukuthi kumele senze ngenye indlela ukuze uzogqugquzeleka ukuthi imali yasisi uyibuyise. Phela usisi uyayifuna imali yakhe. Awukhulumeke ukuthi uzoyibuyisa kanjani imali yasisi. Inkinga lokho engikutholayo njengoba bese ngichazela ukuthi nami ngiyathenga okuzokudla la endlini. Nengizokugqoka. Akuyona nemali engako le engiholayo. Le mali kasisi wayidla yona uthini ngayo? Uzoyibuyisa nini imali kasisi? Asinandaba ukuthi lokho okwenzayo kwenzeka uyakuthola wenze njani. Asisebenzi ngaloko thina. Lapho usisi menganginikeza isikhathi enginikeza isikhathi lapho engitohoza khona ngizame engithola okuncane ngibuye ngimphosele ngimnikeze. Sisi uyamuzwa uthini? Ngiyamuzwa ukuthi uthini. Uyazi vele ukuthi into angeke ayenze leyo.
uzobe sengibalekela njengasekuqaleni. Ngiyakuqinisekisa baphatha kakhulu. Imali kasisi ngizoyibuyisa. Nini? Njengoba ngizokhona nje ekupheleni kwenyanga. Bengakhona engimnikeza khona okuncane. Kanjani ngoba usise ama-customer alinde yena? Angazi ngichaza ngithini. Kodwa nje nami njengoba bengichaza ukuthi engikutholayo kuncane. Akusiyona imadlana engakanani nje. Lalela mfethu. Ngiyazwelana nawe. You understand? Kodwa manje inkinga usisi naye ama-customer alinde yena. Alinde imali into zawo futhi. Manje kuzophoqa ukuthi kumele senzeni ngenye indlela ukuze nosisi ajabule. Wena wabona ukuthi ingcono udla imali kasisi ukuze wena uzojabula. Angithi? Kungesikho ukujabula ukuthi nami ngangifuna ukuthi ngibe nakho okukhona la endlini. Ngemali kasisi. Yini wangathi usisi wakhe akuthumelele imali njengoba ucela ukucozula kule mali le. Lo yisa kuyena. Sisi wami bekunzima kakhulu ukuthi angisize. Futhi usise ibhizinisi lakhe liphele ngenxa yakho. Kodwa sisi wami bekunzima ukuthi angisize ngoba yonke imali noma kuthiwa uyanginika ubecabanga ukuthi ngizoyisa idakamizweni. Angeke mfethu, yabo isitori esikhulumayo mina ngisizwa nje kahle. Ngcono usisi umbambise something ukuze abone ukuthi usisi imali yakhe uzoyibuyisa. Ngcono umnike something ayibambe ukuze abone ukuthi ngempela lento isho yiyona. Kuyena nami angazi ukuthi ngingamnikani ngoba nami akukho enginakho la endlini. Kanjani? Mawuthi abazi ukuthi ungamnikani uqonda ukuthini? Anginalutho la endlini. Nokudla akukho. Samele ngiyozama. Okay, yazi mfethu thina sobona ukuthi sithathani la yabo. Ukuze wena uzobona ukuthi thina dlala yabo. Ukuze futhi uzoyibuyisa imali kasisi. Ngcono le ndlu sishiye nje mfethu kusho ukuthi i-empty. Ngoba manje sifuna imali kasisi adlali futhi. Awu sisi imali yakhe ngizoyikhokha. Nini? Imali yakhe. Nini? Ekupheleni kwenyanga. Okay. Uzothi mawusubuyisa imali kasisi ekupheleni kwenyanga usisi uzobe sekubuyisela into zakho. Manje ngingaba nzima lokho ngoba kufanele ngidle, kufanele ukuthi ngipheke. Hayi ke wena usuyobona ukuthi uphuma kanjani kuleyo plan leyo ukuthi kumele udle, kumele wenze lokho okwenzayo. Baba. Ndoda awusuku. Hey, okofu usijwayela kakhulu. Suku. Mfethu. Ngithatha iphone. Hamba mfethu. Sisi. Yini house. Ngazi ukuthi hey house wena ho. Libe senze ilima la. Wadla imali kasisi la. Manje sibonene ukuthi thatha la. Hayi house. Mate. Hayi, ungahlona isijwala. Nginalutho. Hayi. Sabona phambili sithathe ne microwave mfethu. Sambe. Microwave sayithatha mfethu. Nayi. Uzobona ukuthi awuthi amaplate la. Sobeke la. Sobeke la phansi. Maphethi, imasobuye siqoqo. Ngiyaqela. Sobuye siqoqo manje wena. Ayikho inkinga. I must thatha nabo nosofa lapha. Jwayela. Manje imali yomuntu jike kuphele kanjalo. Asami mfethu thatha. Beka la, la kulandela nosofa owodwa. Makhe. Ngoba manje akhulumi nosisi wena. Bamba mfethu. Esuka la wena. Sisi. Thatha usofa. Ngijwayela abantu. Mafethu bamba kahle. Khulula. Beka. Asubeke lapha phansi. Ima ngaphumi lapho mfethu
sithathe omunye. ukuthi singahlulwa ukungizwela ngiqiniso. The time udla imali kasisi ubumzwana. The time usisi bemthathela izolahlekelwa ama-custom ngenxa yakho. Nami ukuthi bengazi ngagcina sekwenzeka kanje. Awuthi mfethu singena, awuthi singena. Ucela abangani bakho. Time udla imali kasisi lapha. Okay, so ayidlisa emathaveni imali kasisi. Aside. Jwayela. Dadewethu, ukhuluma nawe. Iphi ifoni yakhe bafi lapho. Noma ungayobeka. Okay. Asilandeni ihleli kahle lapho ingalimali. Okay, sithathe ndo omunye usofa. Badlala abantu la sijwayela. Mina benithatha iadvantage yabantu besifazane. Ngoba nazi ukuthi abekho abantu abakhulumela yabaxhaphaza. Sambe. Vele sekuzani. Ayike bapho. Usuyobona ukuthi usisi imasithathe namateki lawo. Makuthi sisakayibuyisa into zakho. Hambisa lezi zinto uyise free market. Okay, bayithathe free market. Okay. Ma. Thatha i-microwave ibela phezulu kwakhe. Cela bamba ama-taxis ngabe udlule. Ukuze abone ukuthi siyahamba ngalo muntu. Adlala. Sonke lesi sikhathi ubungakhulumi ngani naye. Sack. Angicama. Ya beka lapho bafa awuzosibambe lo. Bese ngikulandela mina emuva. Okay. Athube lapha. Sambe. Sohamba. Sobeka lapha ya. Sobeka wodwa. Sibuye silandele ube la. Libele sihamba kanjalo. Soze siyofika la siyakhona. Lala amaqola. Sakubela mfethu. Landela ne-microwave. Lala amaqola. La. Bonke abakamgwazelwa ngokuthi bekwazi ukuthi bengisize ngihambe ngiye kuyena lo mfana uthathe imali yami. Kodwa kwazinto lezi engiyithathile angiyabona nje ukuthi hayi angikho happy ngazo ngoba angeke ziyenze le mali le ayidlile yami. Kodwa ngiyathemba ukuthi laba abakamgwazelwa bengaphinde bebuye ekuphela inyanga sihambe sekuyena lo mfana siyolanda imali yami. Ngoba nje ayi isitori sakhe mina angisizwa kahle. Ngiyabonga.